Nasekuseni namhlanje ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga abazalwane ukuba kule nkonzo yosuku lanamhlanje ongenisa umakoti phakathi kwekhala kwaNgcobo. Kodwa ngeqiniso elimsulwa asikhona ekhaya la. Sanibonani ma. Amen. Phela ngalendlela obuka ngayo nobona ngayo abantu abenza ngayo bacabanga ukuthi kusekhaya bakhohlwa kwempela ukuthi ngelinye ilanga kuzofika isikhathi sokuthi wonke umuntu ahambe kulo mhlaba ngoba umuntu akaveli la. Amen. Nakuba uSathane ekhohlisile abantu ukuthi kuvelwa la, akuvelwa la. Amen. Ena sisibo bala, sonke asisibona bala. Noma sesiqhoshe kangaka ngezinto esiyificela emhlabeni, siyacabanga ukuthi ngezethu zohlala zingezethu. Lithi iBhayibheli kusobala ukuthi singemuke ngalutho ngoba kekho weza notho la emhlabeni. Lezi zinto ayitholile ngeza la uzoyishiya la. Ene lezi zinto abantu sezingamagugu kwendlula ikhala kubo laba buya. Hey, Nkosi yami. Amen. Hallelujah. Kunomhlabelo ukuthi sengathi abantu abahlakaniphile. Sengisho abahlakaniphile mina. Amen. Hayi abantu abahlakaniphele into zomhlaba. Ngoba kunabantu abahlakaniphele into zomhlaba. Bahluphekile ngazo, bayikhathaza ngazo, bayibona bengcono kunabanye ngenxa yokuthi bahlakaniphele into zala emhlabeni. Athi umuntu mina ngihlakaniphile angifani nabo bani. Kodwa awuhlulekile ukuhlakaniphela impilo yakhe. Sengathi abantu abahlakaniphile bebengadliza ngokuphela ukuphila kwabo emhlabeni. Ukuthi mase kuphela ukuphila kwami kulo mhlaba ngiyaphi? Sembethe uthuli. Lolo sulunyathela ngenyawo lube manzi libe ludaka. Amen. Lolo sakha ngalo izindlu. Amen. Sembethe uthuli nje ubusibona. Kuzofika isikhathi sokuthi lolu thula libuyelele lavela khona. Nomoya ubuyele la wavela khona. Amen. Lo mzimba umbethe uthuli lolu. Amen. Noma ungawupholisha kangaka. Nkosi yami. Bayawupholisha abantu umzimba. Hey, Nkosi yami. Bathole behlele esibukweni kuphele 30 minutes yathi enento zakhe uthola ephethe isaka elingaka lezi zinto zokubrasha lokhu. Ayi khona kubantu besifazane kunzima. Thina masiphethe istap tap siphethe uvaseline. Safaka esikhwameni sethu. Nensipho. Ya phelile. Phelile thina sambile thina. Amen. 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 Nkosi omsimbusise. Yebo abantu besifazane uthola okunye kuluhlaza, okunye kuyitshupu, okunye kungenye indlela. Akukhiphile lapha ehleli phambi kwesibuku, donsa isitulo ahlale phambi kwesipili. Khona ongena kuqala kusazolandela okwesithathu. First coat. Amen. Change first coat, second coat, third coat. Siyaphuma. Akupende ngamangunya amashiya khona wafubeke aza hey hayi kuyahlushekwa emhlabeni. Uyabona umuntu uma engazakazi kuthi le nto alitshelwe yiyo ngeke imsize. Inkinga yakhe uyitshela ukuthi uma ifika emhlabeni wathi kusekhaya la. Kanti silasi just singama-visitors. Singabahambi kuleli zwe. Ngoba thina vela zange savela la emhlabeni. Kunekhaya laphakade la sivela khona. Amen. Okuyilona loyo kusemzameni yakhe ngayedwana ukuthi uzobuyela kanjani ekhaya. Nkosi yami. Inkinga nedi lapho. Wena uzobuyela kanjani? Hey bakithi. Kunzima ukuba la emhlabeni. Akusilula ni. Ungakuthathi wena lula ni. Competition is high. Ngoba ngelinye ilanga uzohamba. Amen. Uhamba ungathandi. Uhamba uthanda. Kodwa kulomhlaba sonke sizohamba, nami ngizohamba. uNkulunkulu nguwobuyisela abantu othulile. Uyabatshela ukuthi abantwana babantu emhlabeni buyani. Nibuyele la navela khona. Nawe nami kuzofika isikhathi uNkulunkulu athi Ishmayeli buya. Noma bengathandi kuzovela umzimba omuwele othulwile. Ubuyele ethuleni yoba njalo nje ukuthula lunjalo. Kodwa mina Ishmayeli bengihlala kulolu thuli ngilembethe. Ngihambe. Buyele la ngavela khona. Sekumsebenzi kaNkulunkulu. Kuthi ngakutshala ungendlela. Woniwe ubani ukusungifuna ke le. Athi uNkulunkulu awusangifanele. Kodwa ke ngenhlanhla kunendawo engiyikhandile yabantu abangasangifanele. Amen. Uyabona nje umuntu ukuphila emhlabeni kungenye. Uyabona njengoba ngazalwa ngaba yimi ngaba uIshmayeli. Angisewuphinde ngiphele. Kunjalo. Noma ngabe ngiyathanda ukuthi ngabe ngiyaphela. Ngeke kusenzeka ukuthi ngiphele. And uSathane bakhohlisa abantu ngokungazi, abalethela inkinga, abalethela inhlupheko, baze bagcine babona ukuthi impilo emhlabeni ayisangifanele. Ngcono ngiyithathe mina engakasho uNkulunkulu ukuthi angibuye, ngiyibangone sengiyiqhamukele. Bamangale nasezulwini mambone ngena nangu uyangena ushimane bathi hawu eli kangaka wala wena ngoba kwakabizwa isengibona ukuthi ngcono ngibuye kwenze njani umhlaba ungehluli. Hey Nkosi yami. Madoda. Kodwa abantu ongavali ifoni. Amen. Usathane emkhohlisa umuntu athi njengoba uneyinkinga ngeke usaphinde usithole isixazululo ngcono uthathe intambo uyibulale ngcono udlise ushevu ufe ubuyele la wavela khona. My God. Kanti ngoba bayalinda bonke abantu. Balinda uNkulunkulu ukuthi ababize ukuthi ababuye. Nami sofika isikhathi sokuthi ngibizwe. Nawe sofika sakhe isikhathi ukuthi ubizwe. Kuthiwa abantwana babantu buyelani ekhaya. Amen. Kunjalo. Hallelujah. Asibaba lapha phakade. Amen. Ngakho lithi iBhayibheli nengcebo singayibeki lapha emhlabeni ngoba amasela ayangena. Ayintshontshe. Awu namhlanje amasela abhilide kakhulu. Hey Nkosi. Le demon bathi inflection. Lele lidla imali eliqeda amandla imali. Bathi imali iphelelwe ngamandla. Ile demon abathi inflection. Liyayidla iphelelwe ngamandla. Ayo liyasihluphekisa. Abantu nje bathembele emalini basenkingeni namhlanje. Ngcono vele thina savele sayifundisa ukuthemba uNkulunkulu. Siyaphila imali ingekho. Siyaphila imali ikhona. Sazi ukuthi isinkwa sivela kuNkulunkulu. Uma silambile ngekho kudla endlini siguqa ngamadolo. Sithi uNkulunkulu siphe isinkwa sethu semhla ngemihla. Mangithi ngiyavuka ngibonise liyaminyaka sithi kelekexe kelekexe ngithi awubuke mama mina iyenzani. Athi kunekhona bakufakela imali. Thi malini? Bakufakele 1000 rand ithi oh awuyikhipha mama. Yale sekabuyisiwe. Amen. Siyaphila phela ngokuthemba uNkulunkulu. Ene sibonile ukuthi isinkwa sivela kuNkulunkulu. Lithi kumsizana umuntu avuke ekuseni kusempondo zankomo. Alale mayelala alale ngesinkwa senhlupheko. Lithi ingane olungileyo kaNkulunkulu elele ebusuku ehona. uNkulunkulu ubhiza umpakela isinkwa sakhe. Mayithi yaphuma athi ake ngiyodayisa edrobheni athi uNkulunkulu no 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 no. Hamba odayisa ngapha emarenkeni. Isinkwa sakho ngisibeke lapha. Abuye konke kuthengiwe nesinkwa sakhe. Impilo ibiza ukumthemba uNkulunkulu ngokupheleleyo. Especially lesikhathi esigena kusemhlabeni. Silusisi lesikhathi esigena kuso. Nabanomsebenzi uzophela. Kosala bamthembayo uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngiyakutshela phela njengoba kuvalwa imayini njengoba kuvalwa amafemu njengoba kudilika umnotho nohulumeni edilisa wonke umuntu eva kuyaphela ngoba isikhathi sokuphela kwey'nto zonke sesifikile nathi sizophela. Kunjalo. Akupheli imali kuphela nje sonke sophela. Hey bakithi. Akusilo lelo abakwangcobo abalakhile. Uma abakwangcobo bengahlala kulelo abalakhile, bazoluzwa ikhaya langempela. Kuthi wena uNkulunkulu uyikhaya lethu langempela. Hayi enye indawo, lalela manje. Umuntu akavele ezulwini, uvela kuNkulunkulu ohlala ezulwini. Lithi wena uNkulunkulu uqobo lwakho uyilikhaya lethu kwaphakade. Umhlaba nezulu ungakawenzi namasimu namathafa nezilwane. Hallelujah. Umuntu bekanekhaya elinguNkulunkulu. Amen. Nkosi yami. Ah, my Jesus. Kuyezwakala bazalwane? Hallelujah. Ngamanye amazwi umuntu bekahlala ngaphakathi kaNkulunkulu. Yabona bonke labantu abagcwele la emhlabeni. Ah, siyabonga Nkosi. Nabanye asebefile. Bebehlala kuNkulunkulu ngaphakathi. Jesus. uNkulunkulu mkhulu uyamangalisa. Ah, Nkosi yami. Nethi mayemile nje emile. Jesus. Hallelujah. Kuyamangalisa kuthiwa ubani ongangoNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Ngoba uNkulunkulu uyikhala abantu. My Jesus. Amabhiliyoni ngamabhiliyoni abantu bekahlala kuyo. Yeah. Ah, Izizukulwane ngezizukulwane. Jesus. Lalela manje. Zokula emhlabeni awuqali uba khona nethi ukuthi wena wazi. Wawukhona wena emaphakadeni noNkulunkulu. La uNkulunkulu ayehleli khona nawe bewulapho kuye. Hallelujah. Akunamuntu omusha, musha ngoba evele emhlabeni. Jesus. Kodwa uNkulunkulu usazi sonke ngamagama ethu. Amen. Amen. Hallelujah. Angithi uyamusa kuJeremiya uthini? Uthi wena Jeremiya ngiyakwazi wena. Ungakabikho esiswini sikamama wakho ngakwazi. Uthi ukhona uJeremiya. Uthi mhla sewungena esiswini sikamama wakho ngafika ngakungcwelisa. Ngase sengiyakugcoba lapha emathunjini kamama. Lord Jesus. Ngathi wena ungumprofeti ezizweni zonke. Jesus. Ungakabikho emhlabeni. Amen. Kunjani? Mathi ngakwazi ungekho esiswini sikamama. Bekamazi ekuye embona athi nangu uJeremiya. Ngimgcinile ngizomkhipha ngesikhathi engimdinga ngaso emhlabeni. Njengoba nawe ukhona awuzange ube khona ngemistake ube ngesikhathi sakho. Wenzani ngesikhathi sakho uNkulunkulu akulethe ngaso? Ah, Nkosi. Nogogo wakho oba ngesikhathi sakhe. Nogogo wakho oba ngesikhathi sakhe. Nathi sizizukulwane singena siyaphuma siyadedela. Sisemhlabeni. Esinye sidedele esinye. Yes. Mayithi buya wena Dorothy ubuyele emhlabathini. Athi woza wena ngena esikhaleni sika Dorothy Dorothy uhlulekile ukwenza umsebenzi nawe nginika ithuba sibonakalise. Ah, my Jesus. Nkosi yami. Nomoya ingcwele abukele. Asukume noSathane amabukele. Nezingilo zakhe zibukele, namadimoni akhe babukele, namadlozi abukele. Afuna ukubona abangawakhe. Awusuka suka liphonsa ibhola. Bonakale. Bona abanye bedumele likaSathane. ElikaJesu bengalifuni begijima nelikaSathane. Begijima nelikaSathane. Begijima. Bona omunye edumele likaNkulunkulu. Ethi esenza umfundisanyana lapho kudlalwa igate lapha. Asenza umfundisana uNkulunkulu lapho nje ayingowami lo. Buyiseni ngapha azothola ivangeli. Usathane abona wakumthakashela nonenhliziyo embi. Athi mayidlala khahlela abanye baginqe phansi. Abadla sekathi ya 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 ya. Ufuze mina ngapha ngowami. La emhlabeni sikwi playground kaNkulunkulu noSathane ukuba sizoyibonakalisa. NoNkulunkulu letha abantu emhlabeni ukuthi uSathane akhetha bakhe naye uNkulunkulu akhetha bakhe. Nkosi yami. Kunjani? Lalela elikaNkulunkulu ibhola kulethwa ivangeli babonakala abalithandayo ivangeli bonakala abangalithandi. Amen. Sathana lethu umjolo. Sathana lethu udawo. Habeke nje Sathane. Konke kubekwe ndawonye emhlabeni. Uyazikhethela ukubukela Nkosi kuyinto. yami. Ambono wakho uSathane umele ibhiya ukuthi yabona kuyithatha kuyibuka. Abuku Sathane kuzibalanga le. Isidakwa. Yeah. Kodwa sonke ikhaya lethu laphakade likuNkulunkulu. uNkulunkulu usilethe emhlabeni ukuba sizoyiveza Yes. sihlola unabantu. Amen. Yeah, Nkosi yami. Thina uNkulunkulu kawena ubona bona kahle. Wena uzogibela enqoleni yethu evutha mlilo, hlaba meva, ashisa iyaluma kunzima ndoda emhlabeni. Yizagibela awucelwa. nje ukufa kwezinhliziyo bagibeza bahamba nabo ngoba udukile ulahlekile bakusezweni labalahlekileyo ngoba khona yedwa ngeke uNkulunkulu ngaphandle kaJesu mara mawukholwa uJesu ayikwesha ukukhanya okumangalisayo ubona kwehla amasotsha kaNkulunkulu amahle ongathi agqoke iy'ngubo segolide ngoba uma ngamthathanga uliso lwezinto zalo mhlaba usathane okunika zona uyakulibazisa kulibazisa ngomjolo nangokudakwa nangokwenzani uze mhla ufayo aletha amasotsha akhe siyathandaza manje Amen. obani abathi mina ngibuyele ekhaya Ah, Nkosi yami. obani namhlanje kulo mshado Jesus. bathi mina ngifuna ukubuyela ekhaya sengizwa ukuthi angisuka la ingakho ngithi ngenza lezi